Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu osithandile. Siyambonga osipha leli thuba ukuba siphinde sihlangane emakhaya. Ningivumele ngingene emakhaya ngefoni yakho. uNkulunkulu akubusise ngaleso senzo. Ngiyacela-ke ukuthi siye ezwini lenkosi abase-Efesu chapter 6. Sizofunda kusukela kuverse 18 sigcine kuverse 20. Khumbula sikhuluma ngesikhali number 7. Isikhali sokukhuleka ngezikhathi zonke. Ukukhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Awukhuleki noma kanjani kodwa ukhuleka ngomoya. Kodwa sigxilile-ke kuverse 20. Ngingakafundi ngiyacela ukuthi siguqe bese ngiyakhuleka egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ephilayo. Baba, egameni lika Jesu ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Siguqile Nkosi, nabaguqile uyababona, uyabazi. Sikhothamela wena ngoba siwumsebenzi wezandla zakho. Sikhothamela wena ngoba sikwazi ukukhothamela isitha sakho. uNkulunkulu wethu nomusa iba phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, ukhuluma uzambule. Siyabonga ukugcinwa nokulondwa kuze kube manje. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzweleni zonke. Konke okuthandayo uyakwenza ezulwini. Konke okuthandayo uyakwenza emhlabeni. Konke okuthandayo uyakwenza ezinzulwini zonke. Ingakho thina sithi uJesu Kristu inkosi, kube udumo kuwe Baba nenkazimulo. Siyacela-ke namanje ube kanye nathi. Khulekela bonke abagulayo manje, ngiyacela ubaphilise. Noma ubani ozwe inhlungu manje ngiyazibopha ngegama elinamandla likaJesu ngiphonsa esihogweni. Noma ubani ozwa ukugula okuthize, ngiyakhuleka Nkosi. Khona nabasemkhosini ngiyacela ube kanye nabo. Ngegama likaJesu ophilayo, uvala indlala, uvala i-appetite, khulume nempilo zabo. Khulekela abanemphefumulo edabukileyo. Ngiyacela Nkosi ubaduduze balezwe iphimbo lakho. Usho uthi ungesabi. Ngokuba mina nguNkulunkulu wakho, ungasabi. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba ungenelele. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba kube uwena obusayo noduduzayo leyo mpilo. Bonke-ke abaney'nkinga eziningi ezikhona, bayagula, bayagulelwa. Ngiyacela Nkosi ungenelele. Uphe ney'nhliziyo zalabo abanaka abagulayo, ngoba inkonzo ejulile leyo. Umuntu uyazingcolisa, umuntu wenza lokhuya nalokhuya, kodwa khona lo mnakile onenhliziyo ebanzi. Siyacela Nkosi ubabusise ngomsebenzi abawenzayo, ukuthi uma besawenza bebiza igama lakho uJesu Kristu inkosi, asinde ogulayo. Ngiyacela konke lokhu sikucela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Siza abasey'nkingeni ngokwahlukana kwazo. Abanye inkinga zemali, abanye lokhuya nalokhuya. Siyazi ey'nkingeni zabo. Sixazulule wena Nkosi Jesu, abeze kuwe bavume izono zabo, ngoba through ukuvuma izono basusa umthwalo uthe yasewuphose kuwe. Kuzoba ukukhululeka kwabo, kukhululeka ama-finances abo, kukhululeke ama-problems abo. Ingakho sitshela wena Nkosi, ngoba siyazi umkhulu kunanoma yiphi i-problem. Abanye emshadweni yabo bayahlukumezeka. Ngiyacela Nkosi ungenelele. Abanye emshadweni yabo akuhambi ngendlela ababefisa ngayo, kanti abanye imishado yabo ayimihle ngoba bahlambalazile igama lakho. Bawile, bakuphoqa, base beyongena emshadweni yabantu abangasindisiwe. Namhlanje bayavuna bakutshalile. uNkulunkulu wami, kuzo zonke izimo ezikhona, ngiyacela uthethelele, uxolele, ubasize ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Dumo lonke Nkosi silinikeza wena, ikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade, ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.
Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, muhle kakhulu ngendlela emangalisayo. Asifundeke izwi lenkosi esilitholayo kwabaseFesu chapter 6 verse 10. Ngiyaxolisa, angazi ngiyaphi verse 10, verse 18, 19 and 20. Kukhuleka konke nokunxusa. Nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Uma uzwa uqeda nje noma uqala ukukhuleka ukuthi awukho kumoya, ithi mawuqeda ukukhuleka bese uyazifuna, uzihlolisise, ubheke ukuthi kwenzakaleni, yini ukhuleka ungekho kumoya. Musuqhubeka nempilo yakho ulahlekile. Kwaphela umuntu ongenawo umoya kaNkulunkulu ulahlekile. Ongenaye nje umoya kaNkulunkulu ulahlekile. Musuqhubeka umoya kaNkulunkulu engekho. Zifune. Verse 19. Ninginxusele nami kuba ngiphiwe izwi. Xa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Bangcwele ningangikhohlwa ninginxusele. Ninginxusele bangcwele ukuba ngiphiwe izwi xa ngivula umlomo wami ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Idinga isibindi imfihlakalo yevangeli. Engiyisithunywa ngalo esiboshiwe ngamaketanga ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukube ngikhulume ngalo. Ngikhulume ngesibindi njengokuba kufanele. Yilo lelizwe lisiholele laphaya kwabase-Efesu chapter 6. Ngiyadideka, ngiyaxolisa. Efesu chapter 5. Engithe izolo sizoxhuma kuye. Siqala u-31 632 chapter 5 ka-Efesu. Othi konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Ngithintile-ke lezi zinto kabanzi izolo. Verse 32. Maniphathane ngobumnene. Bazalwane, nimelwe ukuphathana ngobumnene. Ngiphatheke kabuhlungu izolo. Sengiyolala uma ngithola i-report ukuthi khona abazalwane abebebanga izipontshi endlini yenkonzo. Ngizwile ngombono wakuthanga emangaphazami. Kodwa mayisikhonfenywa lento abantu ababonile ngithukile. Abazalwane babanga izipontshi. Hayi, akuhambi kahle. Kanti besinobani laphayana ephasikeni? Bekukhona obani kanti? Bebengekho abazalwane lapha. Mabebekhona, yebo, kodwa bekhona ungebona abazalwane. Kubangwa izipontshi. Abantu bengafuni ukulalela. Omunye aze akhiphe lokudikila athi uyiphathela isponji sakhe yena next time. Ngiyathuka. Yazi udinga ukuvuma izono zakho. Udinga ukuhlambuluka. Ngiyathuka. Abantu bengafuni ukuzwa, bebanga izipontshi. Makuthiwa kuyaklina, kuqalwe ngokuklina, kugcine kuthathwa izipontshi bafuna ukuyiphatha. Awu bazalwane. Akukhona ukuphathana ngobumnene lokho. Akukhona ukuphathana ngobumnene. Nifisa ngenze njani? Kufike mina ngqo. Ngizofika kanjani ngoba kuyindawo elala abesifazane le? Nezingane zenu abalalanga obaba. Kushaya o-12 njoba inkonzo isheshanga ukuphuma. Zidlala. Kushaya o-12 izingane zidlala. Zibanga umsindo lapha esikoleni. Awukwaze kwabuhlungu. Yakuphoxa ingane yakho. Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Bangcwele, ake nihawukelane. Nihawukelane, umhawukele omunye umuntu. Mawuyazi ingane yakho ukuthi iyahlupha, uyisaphi ephasikeni ngoba uyayazi wena iyahlupha. Iyakuhlula kwawena. Uyisaphi? Izovela igotshwe ivangeli nje. Awubazalwane, niyangimangaza nina.
Niyangimangaza kodwa kulungileyo. Sisazoba nazo ezinye inkonzo. Ngenxa yalokho kwenzekile kuzogcina kunemithetho ekhona. Imithetho phela idalwa ukuphambuka. Mosuweqile wena umthetho usuwonile. Lithi izwi maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Yazi uNkulunkulu usithethelelile bafowethu, senze izono ezinkulu ezimbi. Yabona uma ubheka izono zakho, awukufanele ukuthethelelwa uNkulunkulu. Yazi ukuthi akukufanele, nama kungifanele. Kodwa kumele siphile impilo ekhombisayo ukuthi senzelwe umusa. Siphile impilo ekhombisayo ukuthi senzelwe umusa. Bazalwane, abaseKolose chapter 3 verse 12 uthi njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo, nesisa, nokuzithoba, nobumnene, nokubheka kade. Yembathani. Abantu abakhombisa ukuba mnene, angazi mina ukuthi abanye balabo besinabo ephasikeni besinobani. Ukuthiwa abantu bevele bayoma emathoyilethi, bageze, bathela amanzi achitheka agcwale phansi, awugcwala lapha phansi. Ethoyilethi akuyona indawo yokugeza. Uma uthitha amanzi ethoyilethi, ubani uzoqoqela lawo manzi? Yazi mina ngazi ukuthi kade kukhona ubani. Yebo, besinabazalwane, kodwa kukhona nabantu abebephuma esihogweni bethunywe usathane. Sengiya-understanda ngaloya mbono ukuthi ukuba singenanga emkhosini bekuzoba worse. Abantu besifazane abazithanda kangaka bavele bayogeza nje emathoyilethi, ayogeza nje umuntu, ayikho imbobo yokuthitha la manzi, awathele nje emzimbeni, agcwale phansi. Abantu abayethoyilethi sekunamanzi, kufanele beqe amanzi. Ahlale kanjani esithini? Cathi kodwa bazalwane, ngiyasaba ngisho ukisho lento kodwa afuna ngiyisho, ngoba abanye benu basekhaya lezwi abenze bekufanele ube namahloni. Kahle kahle ufuna ukukhale kuNkulunkulu, ngoba ngazi mina uzongena kuliphi izulu wena. Ngempela uzongena kuliphi izulu nobunuku. Inuku alingeni ezulwini, inuku. Hayi, inuku alingeni ezulwini. Lithi izwi leNkosi, njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo, nesisa, nokuzithoba, nobumnene, nokubheka kade. Iba mnene, ube nesisa, uzithobe, ube mnene, ubekezele, ubheke kade. Athi verse 13, nibekezelelane ukuthi kugcwele emashaweni. Ingamane inkonzo ingene late kulindwe abantu begeza kunabantu abazogeza ethoyilethi. Ingekho imbobo, bawathele nje emzimbeni, bawakhe achitheke agcwale phansi. Abekho abantu abasebenzayo, abantu abebeklina lapha, abazalwane abanye abeze ephasikeni. Yasibona isiqalekiso ozifaka sona. Lithi izwi leNkosi, maye kulo yikhubekisa eziza ngayo. Bathini abantu abebeklina? Uyabona uNkulunkulu uyaklina, umuntu ulimele, uyaxaka ukuthi hlobo luni lo muntu oligeza kanje. uNkulunkulu uzokwenzani wena oyinuku ngale ndlela? Yasidinga ukukhala kuNkulunkulu. Mina ngithi kungcono ungeze ephasikeni. Uma uzofika ephasikeni uzolanda isiqalekiso. Khona abantu abebelanda iziqalekiso. uNkulunkulu akasisize. Nibekezelelane, nithethelelane uma umuntu enensolo komunye, njengokuba neNkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Kepha phezu kwakho konke lokho, yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Uthando lungekho. Yazi ukuba uyabathanda abanye, ubungeke ugeze kanje. Kuba uyabathanda abanye, bungeke uziphathe ngendlela oziphathe ngayo. Uma ubathanda abanye, ngeke ubange ibhonje. Uma ubathanda abanye, ngeke ulale ngebhonje ezimbili.
ulale ngeponje ezintathu, bazozithatha apha abanye abantu iponje. Udikile uthi uzoyiphatha sakho ngokuzayo, kulungile siphathe. Asinqabile umuntu ayiphathele iponje zakhe, ngaziphathela isiponji sakho. Kodwa angazi zongena kuliphi izulu. Ungacabangela abanye abantu ubhanqe iponji. Awubazalwane, uNkulunkulu akasize, sidinga ukukhuleka. uNkulunkulu akasize, sidinga ukukhala kuye. uNkulunkulu wethu akasize, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siza kuwe Nkosi, siyakhala sonile. Sonile kuwe Nkosi, ngiyacela ubathethelele laba bantu. Ngiyacela ubaxolele, ungenzi kubo njengokufanele ukwenza kwabo. Siyazi mase wenza Nkosi, umuntu uyoyisola ukuthi wazalelwane. Ngakho ngicela nginxusa, ungenzi kubo njengokufanele ukwenza kwabo. Bathethelele Nkosi, bafundise ngomoya wakho ingcwele kuphela ubunuku. Bafundise Nkosi, ngiyacela. Nkosi, size siphathane ngobumnene. Sisize Nkulunkulu wethu sembathe ububele. Sisize sembathe isisa nokuzithoba nobumnene nokubheka kade. Sisize Nkosi, sibekezelelane, sithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye njengokuba nawe Nkosi wenza, sisize Nkulunkulu wethu ukuba sembathe uthando oluyisibopho sokuphelela. Sithandane ukuze singenzi okubi komunye umuntu. Esingafuni kwenziwe kithi, singakwenzi komunye umuntu. Siyaxolisa Nkosi, izilahle ezinyaweni zakho. Ngiyacela ngegama leNkosi uJesu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba Nsibande, uthi ube nosuku oluhle. Jesu Kristu inkosi.